bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Inhlangano ezokusakaza kwa-SABC siqinisekisile ukuthi ummiseli u-AYANDA MSWELI ukuthi azawele emsakazweni kuKhozi FM. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kuyazo mina ngimfeze uNtuthu ngakhumalo bathi ila sibona amaguma ehle mhlawumbe uma ngabe usemusha la ekhaya uphinde ngicenze ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Inhlangano ezokusakaza kwa-SABC siqinisekisile ukuthi ummiseli u-AYANDA MSWELI ukuthi azakele emsakazweni kuKhozi FM. Izolo isolezwe libeka ukuthi umsweli umisiwe kulo msakazo ngolesithathu ngemuva kokubizwa izikhathi eziningi abaphathi befuna ukukhuluma naye ezinto ezithinta umsebenzi wakhe. uKhozi okhulumele SABC uveze ukuthi umsweli akaxoshiwe kodwa umisiwe ukuthi azwakale emsakazweni ebika ngokwenzeka emgwaqeni kulo msakazo. Bayaqinisekisa ukuthi umisiwe akaxoshiwe nabangeke lapha nabakusho ukuthi kuzothatha isikhathi esingakanani ukuthi engazwakala emoyeni. Lena ke indaba engaphakathi ekomqashi nomsebenzi. SABC ngeke inabe kakhulu ukuthi kwenzakaleni ukuze kufike lapha indaba isikhona njengamanje kuchaza lapha na uGugu uNtuli. Umsweli kuvela ukuthi bese kunesikhathi abaphathi bomsakazo befuna ukuhlangana naye ngoba kunezinto abangeneme ngazo ngaye kodwa bachithe thinto esoleza umseli ngalolu daba wathi akalwazi udaba okukhulunywa ngalo ngoba bengakezwa lutho. Abalandeli balomsakazo baveza ukungajabuli ngesinqumo soKhozi FM sokumisa umsweli. Ubabongile kaGulova Zungu uthe wenze kahle noma bengamxosha ngeke impilo yakhe ime bafuna ukumlawula. uJuliet Nonyanyathi uthe ake nimbuyisene emoyeni ubaba umsweli ezemgwaqa ngeke ziphinde zifane ingekho ingwenya. Ke mina mhlawumbe engizofisa ukuza kuwena ukuthi kuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula ngalolu daba. Hlala lapha na comment section siqede khona le ndaba. Ngaza kwethu izona ke sinithatha sinibeka kuzo ezihamba phambili. Ke ningakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo nokusubscribe okuyikhona okukhulu kunakho konke bese nisiphatha kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.